Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke naze ezihamba phambili namuhla. We-IFP uthi kabakhethi iphele masini kanti iseluleko kwabafuna amatoho. Izindaba ze-1KZN TV zifundelwa uSiyabonga wakadumane nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Usekela sihlalo we-IFP kuzwelonke uThembeni kaMadlopha Mthethwa nophinde abe ungqongqoshe wezolimo esifundazweni KwaZulu-Natal uthi kubalekile beyiqembu le-IFP ukuthi baqinisekise ukuthi baletha izidingo kubantu kungakhathaleki ukuthi ke bakuliphi iqembu. uMadlopha Mthethwa ubekhuluma kanje ngenkathi benombuthano weqembu le-IFP kwaMsiyane eJozini. Njengoba selisemume ukhetho lohulumeni basekhaya, wonke amaqembu abonakala eseqalile ukuzilungiselela ukuba nezimbizo. Iqembu le-IFP ngaphansi kwaseJozini lihlanganyele ndawonye kwaMsiyane lithi konke sekumngomumo ukuba yingxenye yokhetho longonyaka ozayo. Kujwayelekile mangabe kuvotelwa uNational iJozini ukuthi bengaphika kakhulu abantu ngoba basuke abakwazi ukuqhathanisa ukusebenza kwamakhansela kahle no-national baqhathanisa no-national previous bese kuthi local baqhathanise no-local. Sinethemba elikhulu uma ubuka abantu, ubuka futhi indlela esixoxa ngazo nendlela esisebenze ngayo njengamanje ngoba sikhuluma ukuthi i-IFP asisebenze kakhulu kwi-branch kuya phezulu. Lokho kuzosinika ke ithuba lokuthi sibone ukuthi kwenzakalani, sihamba kanjani. Njengamanje sinama-branch asa-ready alungile nje awu-76 kunama-branch kaManyaseni. Kusho ukuthi kusikhungo nesikhungo sokuvota sinabo abantu abangaphezulu kwa-200 esingabathinta esaziyo ukuthi sizosebenza ngabo bazoba ngamavolontiya okhetho. Abantu bethu abaphume bagijime ngazi ukuthi ukhetho lukusasa ngoba kungaba yihlazo uma singathi mangabe sisebenze kahle kangaka singasakwazi ukuphumelela. Kodwa ithemba likhona, amavolontiya they are ready ukuthi aphume ayosebenza. Usekela sihlalo waleli qembu ukaMadlopha Mthethwa uthi kubalekile ukuthi ukomasipala nakwiminyanga bayiphethe baqinisekise ukuthi bayayiletha intuthuko emphakathini. Kwezolimo indawo yaseJozini indawo nje eyindawo yezolimo yonke, ingxenye engaphezulu esentabeni kufuywa kakhulu inkomo bese kuthi kulena esezantsi kuyalinywa kakhulu. Siyaqinisekisa ukuthi asibagqugquzela uma ungaphuma la ngaphandle uhambe uzobona ukuthi throughout the province I don't think ikhona indawo ezimisele ngokulima njengoJozini. Uma uhamba ubheke uMakhathini, uhamba ubheke koNdumo, uhamba ubheke koManyiseni, imizi nje yabantu yabona ukuthi baphumile bayolima. Sizonxenxa kakhulu ke umnyango wami ukuthi awubasize ngeinsiza kusebenza, amageja, amathuluzi kanjalo nokuthi bediyelwe abantu ngoba inkomo kwesisikhathi abakhathaza emasimini. Amathuba omsebenzi entsheni engasebenzi enye izinto eqhakanjiswe kakhulu ukaMadlopha Mthethwa. Okokuqala ma sisebenza nabantu ufanele ubabheke kakhulukazi abantu ade bengamavolontiya ekade bekusizile nisebenza nabo nibone ukuthi sibathuthukisa kanjani, sibasiza kanjani, especially ngoba ezinye izingane azinabo abazali, ezinye azisebenzi zinama-qualification. Sibheke ukuthi ke sibasiza kanjani. ukaMadlopha Mthethwa uphinde bushampeni wentuthuko kwisifundo uMkhanyakude uphinde wagqugquzela ubumuzi nomuzi mawube nengadi kanjalo nembuzi nenkomo. Ngithunyiwe eMkhanyakude uPremier wathi angihlale khona njengochampion. Nenhlanhla bengusihlalo abantu besifazane ngihlale kakhulu noMntwana kaPhindangeni obekhuluma ukuthi umuntu nomuntu nalo ikhaya nekhaya kube khona ingadi kwenzeke ukuthi abantu balime bafuye. Ama-programs ami onke-ke kungekhona kuphela eMkhanyakude, i-KZN yonke azoqinisa ukuthi umuzi nomuzi unayo ingadi, umuzi nomuzi unayo noma imbuzi noma inkomo ukuze bekwazi ukuphila njengoba sikhuluma ngokuthi wonke umuntu akacoshe okuya ngasethunjini. Umnyango angifuni ukuze ngiqamba manga bese ngithi uzongenelela into ebesiyikhuluma besingabi nayo ibudget ka-disaster. Kodwa njengabantu abasebenza nabantu belalela ukuthi abantu bathini, sikhulumile ukuthi kule financial year esizoyiqala ngo-April akube khona okuncane esikubekayo ukuze mekuqhamuka ama-disaster sibone ukuthi siwasiza kanjani. Isihlava sokubulawa kwabesifazane nezingane nesibonakala esibhebhetheka okumlilo kwequbula kamuva nje asalanga ngaphandle kwenkulumo
kasekela sihlalo we-IFP. Ngiyafisa ukukhuza kodwa ngithokozile usihlalo wabantu abasha okhona la. Ukhulumile kakhulu ngokuhlukunyezana kwabantu abasha, behlukumezana, bethandana. Uma njengobula la uthokothini izolo bekubikela ukuthi umuntu wesifazane ugwaze isoka lakhe lafa. Siyakukhuza lokho, sikukhuza ngempela kodwa ngithi mina umuntu mayengahlala emgomeni ye-IFP obuntu nokuyithanda nokuyihlonipha lento esikhuluma ngayo ingancipha. Ezindabeni ze-One KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eJozini. Kwelulekwe labo abazophuma nkalo zonke ukuhlwaya amathuba omsebenzi ngohlelo olusha osetshenziswa yizinkampani ezinamathuba omsebenzi. Lokhu kuvele ngesikhathi kuqhubeka uhlelo lokuqeqesha nokuhlomisa abangasebenzi elokishini iMayville eThekwini ngokumele bakwenze noma ke baqaphele uma befaka izicelo zemsebenzi. Njengoba kuqala unyaka, iningi labantu besebenzisa lesikhathi ukuhloya amathuba omsebenzi, inhlangano engenzi inzuzo isingamandla isingathe isicelo sokucobelela laba ngezinto ezizobalekelela ukuzibeka emathubeni amahle okuqasheka. Umsunguli walenhlangano ucacise ngohlelo olusha nathi ke selisetshenziswa ngezinye zeinkampani. Kwezinye kwamanye ama-program adinga kakhulu ukuthi ukwazi ukuthola imisebenzi. Sifuna ukuthi kubhalwe ama-test, so ezinye izinto sekumele uzame ukuthi ukwazi ukuzazi ngisho kuthiwa mhlawumbe ubona zikudangana nawe ngoba kunamanye ama-companies asesebenzisa ama-audacity test. Ama-audacity test if uyifeyilile for the time uye kuleyo company eyodwa awusakwazi ukuyibhala for 3 months, okusho ukuthi for wena for 3 months kuzobe inkinga ukuthi uthole umsebenzi kwinkampani esebenzisa i-audacity test. If usuyifeyile again sekuzokumele ulinde after 6 months, so in 6 months kwinkampani esebenzisa i-audacity test method ngeke uzokwazi ukusizakala, so leyo nto izoza nencindezi kwabanye abantu abaningi. Ubuhle bayo ke ilento ukuthi kwezinye inkampani meqasha ziqasha ngokwenzelela ukuthi ubani uqhamuka kubani, uyi-favorite yabani, wazi bani. So leyo nto ngisho ukuthi umuntu umthanda kangakanani uma efele leyo test akwazi ukuqasheka. So ubuhle bayo leyo ukuthi akuzongena ngisho abantu abathandwa abantu abathiza ababaqashi noma basondelene nabaqashi. Uma ukude leyo muntu ehlulekwe yileyo test ngeke azakwazi ukuthola umsebenzi. So naye sefela ngeyayo indlela eyenza ukuthi kuphele lento le nepotism uma kumele uqashe ungaqashi ngokwenzelela, uqashe ngoba naku qualify. Kuzokhumuleka ukuthi elakuleli lisabhekene nengadla yesibalo esikhulu sabantu abangasebenzi, kanti ukhuthazwe abasemkhankasweni wokufuna imisebenzi ukuba ke basebenzise zonke indlela ezihlinzekiwe ke ukuhlwaya amathuba. Ungena kwi-platform yethu it's data free. Ayidingi ukuthi ube ne-data kodwa i-connection yakho kumele ukuthi ikwazi ukuthi ibe stable ukuze uzokwazi ukungena. So mase ungenile ucreate profile uyakwazi uku-accessa lawo ma-opportunities ebengiwasho, ukwazi ukuthi uwathole and then uwa-applyele lawo ma-opportunities bese uyakwazi ukuthi mhlambe uqasheke. Bese enye into oyitholayo ku-SA Youth because abantu abasha kwesinye isikhathi bayenza amaphutha kuma-CV yabo, abazi ukuthi masuya ku-interview kumele wenze njani. So kune-content ekwaziyo ukuthi ibalekelele ukuthi mabengena phakathi kwa-SA Youth bathole ukuthi i-CV yakho esikhathini samanje kumele ibukeke kanjani. Uma uya ku-interview uyilungiselela kanjani ukuze ukwazi ukuthi umelane nabantu abazobe bek-interviewa. Bese kuba khona futhi i-content yokuthi umuntu omusha esikhathini samanje mawusafuna umsebenzi kuyenzeka ukuthi ungawutholi. So ngalesikhathi usafuna umsebenzi yini ongabe uyenza as umuntu omusha kuze uzenzele imali nawe ukwazi ukuthi uthenge isinkwa, uthenge lezo zinto zokugcoba nezinto zokugeza. Ukuxwayisa ngobungozi bokusebenzisa izinkundla zokuxhumana ngendlela engeyiyo kakusalanga nakho ngaphandle. Find that when you give umuntu omusha a phone ukuthi ayisebenzise to send a simple email, kuyamhlula to send a professional email because akayijwayezanga ukuthi mase ngifuna umsebenzi kumele ngisebenze ngalendlela ukuze ngizokwazi ukuthi ngithole umsebenzi. This is how I address people, this is how I carry myself as a young person ofuna umsebenzi. Because nezinto esizenzayo even on our social media platforms, ama-companies amanye ayahamba ayobheka i-social media yakho babone ukuthi impilo yakhe ihamba kanjani or how do you treat yourself and other people. So kwesinye isikhathi lezi zinto ezincane esizenzayo ziyasenza ukuthi siyiluzise amathuba lawa asuke ebekelwe thina, and then we do encourage young people ukuthi abazama ukuthi bayiqoqe. If uyazi ukuthi you are a work seeker kunendlela ekumele ukuthi uyiphathe ngayo. Eyindabeni ze-One KZN TV kubikunto omkhona Mvubu ngiseThekwini. Ake sihlabene nalo ikhefu sihlangabeze nezinye masibuye ezitolo.
Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kwamukele kubukele izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. We-IFP uthi kabakhethi iphele masini kanti iseluleko kwabafuna amatoho. Sesidonse cishe izinyanga ezine isiteleka sezisebenzi zikamasipala eRenkonyeni nosekushaye kwazwela kubahlali baleli dolobha njengoba imfucuzi ingaqoqiwe kanjalo nogesi kwezinye izingxenye zedolobha ungekho. Unobhala wenyunyana yezisebenzi iSAMU uXolani Shinga uthi banenhlanhla ethemba ngokufika kaNgqongqoshe zokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uThula Sizwe Buthelezi uthi ke ngenzeka isiteleka sifinyelele emaphethelweni. Umqashi wezisebenzi zikamasipala eRenkonyeni usenikwe izinsukwana ukuthi aqhamuke nesisombululo sesiteleka esiqhubekayo sezisebenzi zalo masipala. Lokhu kushiwo uNgqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu ngesikhathi ehambele lo masipala ukuyolalela izikhalazo zomphakathi kanye nezezisebenzi. Usekela nobhala wenyunyana yezisebenzi SAMU eKZN uthi izisebenzi zangenelela lesisiteleka ngemuva kokulandela imigudu efanele ekutheni bakhokhelwe imali yabo. Isebenzi eRenkonyeni into ebezikhala ngenkathi kuhlanganiswa umasipala izinqola nebhiskasi kwabe sekufonywa eRenkonyeni. So after that bangasaba khona ukulinganiswa kwamahola abasebenzi nomasipala igrade yawo yagcina inyukile from grade 4 ya ku grade 5. Iminyuka ama-SODs managers zinyuka zodwa namakhansela shiya abasebenzi ngemuva kumasipala owodwa. So kuhanjiwe lo daba lathathwa uSAMU walise enkantolo kwaphuma iaward eshoyo ukuthi abasebenzi abakhokhelwe ku grade 5 and then banuka compensation ya 6 months. So ke indaba yonakale lapho ke then yahlala iCouncil yaseRenkonyeni yayi adopta iaward ukuthi indeed ay implement iaward. Then ku administration ke asazi ukwenzekeleni ke they refuse ukuthi ba adopt their own resolution ye council to equalize abasebenzi bonke. Uthi ungenelela kukaNgqongqoshe kuletha inhlasi yethemba kanti banethemba lokubona uzinzo. MEC ukubeke kwa clear and then bring hope ukuthi should bring stability within ama residents aseRenkonyeni because really situation asikho right and then we recall ukuthi lapha sishile in our submission ukuthi nathi we are citizen kulo masipala abasebenzi 7 to 4 after we are citizens we are affected directly affected ngesimo esikhona but ke ku-MEC ukubeke kwacaca kwa clear ukuthi ngomhla 31 uzobela abahambe imanagement iyohlala nelabor eRenkonyeni and then management must implement, must respect some decision of court, but implement their resolution about charter. That's all. UNgqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uthi ubuholi bamasipala eRenkonyeni kuzofanele buhlale phansi nezisebenzi ukuqhamuka nesixazululo ukuze kubonakala uzinzo nezinsiza ziye emphakathini. This is an opportunity for the municipality to come together with the workers and agree on a solution. Because the law puts the burden on the municipal manager to ensure working conditions that are conducive to all employees. That is part of the law. So we are giving the leadership of Renkonyeni an opportunity to sit down with the workers and come up with a solution. Because from all the information I have gained today, clearly there is a crisis in this municipality. And what compounds the crisis is that the leadership of the municipality does not seem to have a sense of the gravity of the situation. Lombiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisesayidi. Inhlangano engenzi inzuzo iAirsembo Foundation ebhekele ukuthuthukisa abantu besifazane abasha iphinde ilwe nesihlava sodlame lokuhlukunyezwa ngokobulili ihambele ikhaya likababa okuyikhaya lezintandane eMpangeni ngenhloso yokujabulisa abantwana ngezipho ukuze nabo bezizwe bebalekile.
Inhlangano engenza inzuzo i-Ayasembo Foundation ebhekelela ukuthuthukisa abantu besifazane abasebasha iphindeke ilwe nesihlava sodlame lokuhlukumeza ngobulili ehambeleke ikhaya likababa okuyikhaya lezidandane empangeni ngenhloso yokujabulisa abantwana ngezipho ukuze nabo bezizwe bebalulekile. Umsunguli walenhlangano uthi njengoba ejabulela usuku lakho lokuzalwa ube esekhumbula ukuthi ke kunabantwana abanganabazali wabona kungcono ukuthi kachithe usuku lwakhe nabo. Into engigqugquzela kakhulu is la ngaphandle abantu besifazane they are taken for granted babukelwa phansi just because babantu besifazane, and I want to make a voice for them about ukuthi ngibe ne young women empowerment ukuthi ngibatshela ukuthi as much as or as far as ukuthi ungakanani it does not matter. Ma umuntu besifazane you can do anything and everything beyond. I was raised by a single mother more often. I think that's more important, I should share. Ngikhuliswe a single mother mina without my father's presence. Hence today I'm standing here I'm saying ngiyinzalo yomuntu single. So women empowerment is very important. Is that something ukuthi ngikhethe ikhaya leli khaya likababa? It's because ikhaya likababa is from Empangeni and I'm originally from Empangeni mina ngokuzalwa kwami. So ingakho ngikhethe ukuzohlala nabo ngoba kuyibirthday yami. And ngeke ngisho ukuthi khona okutheni mhlawumbe ngigqozelele kwaba ukuthi nje I must do something for them mangizalwa ngami. Mangijabule nabo bajabule njengami. Nabo they deserve a chance ukuthi bejabule njengami. Njengoba ke lenhlangano isanda kusungulwa uthi ke isifiso sakho ukuthi kathola abaxhaso ukuze bekwazi ukwenza umsebenzi wokusiza ke intsha. Inhlelo zami nge-organization yami ngifuna uku-implement isports ukufaka isport nokugqugquzela isport kubantu besifazane. Emva kwalokho ngifuna ukuqala ngenza launch of which there ngizobe ngi-interview abantu laba bakuyidakamizwa. Ngibabuza izathu zabo zokuthi beze beqala idakamizwa kwakwenze njani. Bengitshela izitori zabo mhlambe ngaleyo ndlela ngizokwazi ukubasiza. Ake sihlabena nalo ikhefu sihlangabeze nezinye masibuye ezitolo. Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kwamukele kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. We-IFP uthi kabakhethi iphele masini kanti iseluleko kwabafuna amatoho. Kuleli qophelo ke singene sijule engosini yezomnotho. Izimakethe zakuleli zivale irandi liwu-18.96 uma liqhathaniswa nedola lasemelika libe u-23.27 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-19.50 uma liqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona liwu-$2,678.19 i-ounce kuthi uwoyilo ongahluziwe ube u-$76.92 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Unozinto ngokudabuka ezweni laseCameroon uHugo Nyame useqinisekisile ukuthi isihlukene inhloko nesixhanti phakathi kwakhe neqembu laKwaZulu Natal Royal AM. Lonozinti ubesehlale isikhathi eside kuleli qembu njengoba selokhu afika kulona ngonyaka u2018 evela kwiqembu lase-Angola. Ngaphambi kokufika ke kwiRoyal AM ubebuya kwamanqamu womqhudelwano iChan nakwamanqamu weCAF Champions League. Ka-2014 ngesizini edlule lonozinti udlale imidlalo engama-20 nje kuphela. Ake sikubhekele nasi isimo sezulu ongasilindela. Ngiyaziguqisa bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze futhi kanjalo nethimba ngomsombuluko. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.